بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siyaqhubeka nezifundo zencwadi Al-Aqidatu Sahiha wama yudadduha, okuyizifundo ezimayelana ne-aqida eqondile eyabhalwa ngusolwazi inqunqulu uSheikh Abdulaziz ka-Abdullah ka-Baz, u-Allah abe nomusa kuye. Isifundo sethu sesine singena ngaphansi kodaba uSheikh rahimahullah ayekhuluma ngalo olalimayelana nokukholelwa ku-Allah, okuyisihlokwana sanamuhla esisibhekayo singaphansi kwalo udaba lokukholelwa ku-Allah nalo lapho uSheikh rahimahullah ayeqhubeka khona. Isihloko-ke sakhona sithi al-imanu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Kanti-ke kulesi sihloko yiloko okumayelana nokukholelwa emagameni ka-Allah lawa amahle kakhulu, kanti futhi naseyimfanelweni zakhe lezo eziphakeme kakhulu, ngaphandle kwetahrif, kanti futhi nangaphandle kweta'til, nangaphandle kwetakyif, kanjalo netamthil. Itahrif-ke kanti kukhulunywa ngani lapho? Kusuke kukhulunywa ngokuhlanezela amagama ka-Allah noma iy'mfanelo zakhe, okuwukuthi ahlanezelwe indlela aqondwa ngayo noma indlela aziwa ngayo nendlela mhlawumbe kwesinye isikhathi asetshenziswa ngayo. Enye yezinto-ke lezi umuntu ekukholelweni emagameni ka-Allah ekufanele akuqaphele, lokhu kungeminye yemithetho elawula ukukholelwa ku-Allah, ukuthi uma sithola okuthize ngo-Allah sikholelwa kanjani mayelana nalokho okuyimfanelo ka-Allah noma lokho okuyigama lika-Allah. Okokuqala-ke yilokhu ekuthiwa itahrif, ukuthi siyayigwema itahrif, asiwahlanezeli amagama ka-Allah ney'mfanelo zakhe. Okwesibili, wala ta'til, kanti-ke ita'til iyini? Iwukuchitha noma iwukuphika noma iwukona okuthile, kanti-ke nakho futhi lokho kuwumthetho ofanele ukuqashelwa lapho umuntu ehlangabezana khona negama lika-Allah noma nemfanelo ethile ka-Allah, ukuthi lezo zinto ey'dalulwa i-Qur'ani ngo-Allah njalo njalo nesunna. Okwesithathu, umthetho olawula udaba lokukholelwa emagameni ka-Allah ney'mfanelo zakhe, umthetho ukuthi wala takyif, kanti-ke itakyif kuwukuthini? Kuwukwenza imifanekiso noma kudalula ubunjalo bey'mfanelo zika-Allah noma nokudalula ubunjalo bamagama ka-Allah ngendlela ethile, okuwukuthi ukudalula ukuthi imfanelo ka-Allah ikanje nakanje, ekubeni lokho kungazange kwadalulwa ndawo noma lokho esithola ngakho kuphathelene no-Allah kungazange wayibeka into enjalo. Akuvumelekile-ke lokho ukuthi umuntu abe nendlela azindla ngayo iy'mfanelo zika-Allah ukuthi hleze zinje, noma amagama akhe lokho akushoyo amagama akhe akuqukethe ukuthi bese kuba khona imifanekiso abawukhandayo emqondweni yabo noma ey'nkulumeni zabo ezidala ukuthi kube khona umqondo, isithombe esithile emqondweni womuntu. Akuvumelekile-ke lokho. Wala tamthil, okwesine ukuthi futhi umuntu akanjani? Akaqhathanisi u-Allah, akaqhathanisi u-Allah noma alinganise u-Allah nezinye izinto emagameni akhe noma ey'mfanelweni zakhe. Kanti-ke kuzozwakala engathi kuyefana lokhu kokubili, kanti akufani, ngoba itakyif iwukudalula ubunjalo noma ukukhanda isithombe esithile sokuthi kukanje nakanje, ubukudalula lokho noma ukubeka ngaleyo ndlela ekhanda lowo mqondo. Kanti itamthil ilapho khona usuke sewuqhathanisa phakathi kuka-Allah ney'dalwa zakhe malungana ney'mfanelo zakhe, ngokuthi umfanise, ngamanye amazwi umfanekise nezinye izinto njalo njalo, ekubeni u-Allah akukho lutho olufana naye. Uthi-ke uSheikh rahimahullah ngalesi sihloko noma mayelana nalesi sihlokwana, wa min al-imani billahi aidan al-imanu bi asma'ihi al-husna
بصفاته العلى الواردة في كتابه العزيز. Uthi-ke okuyingxenye yokukholelwa ku-Allah futhi ukukholelwa emagameni akhe lawa amahle kakhulu, amagama akhe wonke amagama ka-Allah mahle kakhulu, wasifatihi ul-ula, kanti futhi nezimfanelo zakhe lezi eziphakeme kakhulu. Zonke iy'mfanelo zika-Allah zisezingeni elidlulele ngokuphakama njalo njalo. Bese ethi alwaridatu fi kitabihi al-aziz, lezo ezitholakala noma ezidalulwe incwadi ka-Allah enkulukazi okuyi-Qur'an. والثابتة عن رسوله الأمين من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. Kanti futhi nalawo magama nezimfanelo aqinisekisiwe ukususelwa esithunyweni sakhe u-Allah, isithunywa sakhe esithembakele uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusho ukuthi lapho khona kutholakala la magama ney'mfanelo kufanele kutholakale kwincwadi ka-Allah, kuphinde kutholakale kwimibiko nalokho okuqinisekisiwe okuvela kumembulelwa wakhe sallallahu alaihi wasallam, min ghayri tahrifi, ngaphandle kokuwahlanezela, wala ta'tili, nangaphandle kokuwaphika noma ukuwachitha, wala takyifin, kanti futhi nangaphandle kokudalula noma ukuwanikeza ubunjalo, ukuwaqokela ubunjalo ukuthi akanje nakanje nakanje, wala tamthilin, kanti futhi ungawaqhathanisi noma uwalinganise nezinye izinto ngaleyo ndlela yokufanekisa. Bal yajibu an tumirra kama ja'at bila kayfin ma'a al-imani bima dallat alayhi min al-ma'ani al-'azima allati hiya awsafun lillahi azza wa jalla. Usethi-ke ushekhi, kunalokho kuphoqelekile ukuthi athathwe, okuwukuthi la magama nezimfanelo zika-Allah, kuphoqelekile ukuthi konke lokhu kuthathwe ngale ndlela ekufike ngayo, ukuthi ekufike ngayo kwincwadi ka-Allah, kanti futhi ekufike ngayo nakwisunna yesithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam, lokho okuqinisekisiwe ukuthi kuvela kuyo isunna, bila kayfin, ngaphandle kokudalula ubunjalo ukuthi kanjani noma ngale ndlela naleya ndlela, ukwanikeza isimo nobunjalo noma nendlela ethile. Ma'al imanu bima dallat alayhi, kodwa lokho kwathatha kuphelezele, yize ungakudaluli ubunjalo bawo noma ungawanikezi isimo esithile, ungawakhandelanga isimo esithile noma ubunjalo obuthile. Ma'al imani, kodwa lokho kube kuphelezelwa yini? Ukukholelwa bima dallat alayhi, ukukholelwa kulokho lamagama nezimfanelo ezikudalulayo noma akuqukethe, ukuthi lokho asitshela kona mayelana no-Allah, okuwukuthi kunalokho okuwumqondo esiwuzuzayo kuwona umqondo oqukethwe yiwo lawo magama, minal maani al-'azima, kulezo zincazelo zawo ezisezingeni eliphakeme kakhulu, allati hiya awsafun lillahi, ekuyiyona eyizimfanelo nalezo zinto ezisichazela kangconywana ngo-Allah noma kabanzi ngo-Allah ukuze simazi kangcono. Uthi-ke ushekhi, yajibu wasfuhu biha ala alwajhi allaiqi bihi min ghayri an yushabiha khalquhu fi shay'in min sifatihi. Uthi-ke kanti futhi kuphoqelekile ukuthi u-Allah aziwe noma athulwe ngazo, okuwukuthi athulwe ngazo lezi zimfanelo nalawo magama lawo ngokwendlela efanelekile ku-Allah, ukuthi ngendlela leyo elungele u-Allah yedwa futhi efanele yena yedwa, min ghayri, ngaphandle kokuthini? Kuqhathaniswe izidalwa zakhe, fi shay'in min sifatihi, ekuthenini kuqhathaniswe izidalwa zakhe ngokuthile ezimfanelweni zakhe, okanye uqhathaniseni u-Allah, iy'mfanelo zika-Allah ney'mfanelo zezidalwa zakhe, ukuthi-ke lokhu kuyagwenywa
ngokuphelele langokugcwele, yize ukholelwa ukuthi lawo magama, lowo mqondo oqukethwe yiwo, nalezo zimfanelo, lowo mqondo oqukethwe yizo, kuyakholelwa kukho lokho, kodwa kube futhi kungendlela leyo elungele u-Allah kuphela. Ngamanye amazwi engeke yalungela abanye ukuthi nabo bedalulwe ngalezo zimfanelo noma bethiwe lawo magama ngaleyo ndlela efanayo nale esetshenziswa uma kukhulunywa noma kuthulwa noma kudalulwa lokho okuphathelene no-Allah. Uthi-ke uShekhe kama qala ta'ala, uthi kunjengokusho kwakhe u-Allah ophakeme lapho Allah ethi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Uthi Allah akunalutho nhlobo noma kunalutho neze olungafaniswa naye, wa huwa as-sami'ul basir, kanti futhi yena ungozwa konke futhi obona konke. Waqala azza wa jalla, uphinde athi Allah ophakeme, fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Uthi Allah futhi ningamenzeli neze imfanekiso, impela u-Allah nguye owaziyo kanti nina aninalwazi, anazi lutho. Wa hadhihi hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Uthi-ke ushekhi, kanti-ke lokhu yikho okuyi-aqida yabantu besunna nebandla, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa atba'ihim bihsan. Liphi leli bandla? Leli elisukela kumasahaba, abalandeli besithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam, wa atba'ihim bihsan, nalaba abalandela ey'nyathelweni zabo ngokulunga nangobuqotho. وهي التي نقلها الإمام أبو الحسن الأشعري رحمه الله في كتاب المقالات عن أصحاب الحديث وأهل السنة، ونقلها غيره من أهل العلم والإيمان. Uthi-ke liaqida le yiyo leyo ayiqopha nayithula u-Imam u-Abul Hasan al-Ash'ari, Allah abe nomusa kuye, encwadini eyaziwa ngokuthi Al-Maqalat an Ashabil Hadith wa Ahli Sunnah, kanti futhi wanaqalaha ghayruhu min ahli al-ilmi wal iman, kanti futhi nezinye iy'nzululwazi zilithulile lolu daba futhi zilidalulile noma ziliqophile lolu daba kulabo abazinzululwazi nabantu bokholo. Usethi uShekhi rahimahullah, qala al-Awza'i rahimahullah, uthi u-Imam al-Awza'i rahimahullah wathi su'ila az-Zuhri wa Makhul an ayati as-sifati faqala amirruha kama ja'at. Uthi-ke u-Imam al-Awza'i rahimahullah wabuzwa u-Az-Zuhri rahimahullah noMakhul naye futhi wabuzwa an ayati as-sifat, babuzwa mayelana nalamavesi lawo aqukethe izimfanelo zika Allah, lawa adalula izimfanelo zika Allah. Faqala, baphendula ngokuthi amirruha kama ja'at, bathi wathatheni enjengoba enjalo, ukuthi njengoba efikile niwathathe enjengoba enjalo, ukuthi lokho okudalulwa yiwo nikuthathe kunjengoba kunjalo, nikudalule nani nikuthule ngendlela efanayo. وقال الوليد بن مسلم رحمه الله، kanti al-Walid ka Muslim wallah benu Musa kuye, yena wathi su'ila Malik wal Awza'i wal Layth bin Sa'd wa Sufyan ath-Thawri rahimahullah an al-akhbari al-waridatu fi as-sifat, faqalu jami'an amirruha kama ja'at bila kayf. Uthi-ke uShekhi ngalokho kwathulwa u-Al-Walid ukuthi wabuzwa u-Imam Malik, wabuzwa no-Awza'i, wabuzwa no-Layth ka Sa'd, wabuzwa no-Sufyan ath-Thawri wallah benu Musa kubo mayelana nemibiko
ukuthi amahadith njalo njalo alwaridatu fi sifat, leyo equkethe lokho kuphathelene nezimfanelo zika Allah, amasifat. Faqalu jami'an, kanti bonke ngokufanayo baphendula ngokuthi amiruha kama ja'at bila kayf, bathi-ke wathatheni enjengoba enjalo ngaphandle kokwenza itakyif, ngamanye amazwi ngaphandle kokuthi nidalula noma nidingide lokho kuphathelene nobunjalo bawo noma isimo sawo. Kanti-ke labantu uSheikh rahimahullah akhuluma ngabo abantu abakulesi sikhathi nalesi sizukulwane zokhokho abalungile enkolweni phecelezi as-salafu salih, yibo laba abadalulwayo, kuyibona babangalesi sikhathi uRasulullah sallallahu alaihi wasallam athula abantu abayobe behamba ngendlela eyiyo le ayefike nayo, ukusukela kumasahaba kuya kulabo abalandela emveni kwabo ngokulunga, kuze kube futhi isihlandla sesithathu esilandelayo kubona. Laba bantu-ke abadalulwa lapha abantu ababezingqungqulu ngaleziya zikhathi, ngaleya mihla yasendulo. Yingakho-ke uSheikh rahimahullah badalula nabo ngoba bayazelwa ukuba abantu ababebambe ngendlela i-Islam, kanjalo ne-aqida yabo yayi-aqida eyayiseseyinhle, imsulwa, ingakachaphazelelwa amachaphazela ezinto ezithinta i-aqida. USheikh-ke uqhubeka ngokuthi waqala al-Awza'i rahimahullah kunna wattabi'una mutawafiruna naqul inna Allah subhanahu ala arshihi wa nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat. U-Awza'i rahimahullah naye wathi, kwazise u-Awza'i uke wadalulwa nangaphambilini, uphinde azwakale futhi ethi thina namatabi'un, uthi thina kanye namatabi'un, amatabi'un yilaba abalandela emva kwamasahaba, ababekade inkolo beyifunde kumasahaba uqobo, futhi belandele ey'nyathelweni zabo, kuwukuthi babefunde kubalandeli bakamembulelwa sallallahu alaihi wasallam uqobo. Kanti-ke uthi-ke u-Awza'i ukuthi naye ungomunye walabo owahlangabezana nabo, uthi thina namanye amatabi'un sonke ngobuningi bethu naqul, sasithi inna Allah subhanahu ala arshihi, sasithi impela u-Allah ungenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi noma ungaphezu kwesihlalo sakhe sobukhosi. Wa nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat, futhi bethi siyakholelwa yilokho okuvele kwisunna noma okuqukethwe isunna, okuwukuthi imbiko amahadith min as-sifat, okuphathelene nezimfanelo zika Allah, amasifat. Walamma su'ila Rabi'a ibn Abi Abdirrahman Sheikh Malik rahmatullahi alayhima an al-istiwa qala, uthi-ke uSheikh, kanti futhi nalapho uRabi'a ka Abi Abdirrahman owayenguSheikh, okuwukuthi wayenguthisha kaMalik rahimahullah, ukuthi lapho ebuzwa mayelana ne-istiwa, ukuba ngenhla noma ukukhuphukela kuka Allah ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi, waphendula ngokuthi al-istiwa'u ghayru majhul wal kayfu ghayru ma'qul wa min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasul al-balagh wa 'ala ar-rasul al-balagh al-mubin wa 'alayna at-tasdiq. Ukuthi-ke impendulo kaRabi'a yathi mangabe buzwa mayelana ne-istiwa, ukukhuphukela ngenhla kuka Allah kwesihlalo sakhe sobukhosi, waphendula ukuthi istiwa, ukukhuphukela ngenhla, kuyinto eyaziwayo noma eyazekayo, ukuthi akusiyona into engaziwa, ukuthi lokhu igama elithi istiwa eliphathelene nakho, umqondo oqukethwe leli gama elithi istiwa into eyaziwayo ukuthi leli gama lisho ukuthini nokuthi limayelana nani. Wasethi wal kayfu ghayru ma'qul, wasethi kodwa ukuthi kukanjani, ukuthi isimo salokho noma ubunjalo balokho
okuwukuthi leso senzo sika Allah sokukhuphukela ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi ghayru ma'qul, yinto le engazeki futhi engeke yaze yaqondakala, ukuthi emqondweni womuntu akakwazi ukuthi angafinyelela ebunjalweni bayo ukuthi kwenzeka kanjani noma kwenzeka kanjani. Wasethi wa minallahi risala, wathi kepha umyalezo uvela ku-Allah, okukuthi mayelana naye istiwa, umyalezo uvela ku-Allah. Wa ala rasuli albalaghi almubin, kanti phezu kwesithunywa okumembulelo sallallahu alaihi wasallam ukuthi adlulise lolo daba linjengoba linjalo futhi licacile. Wa alaina at-tasdiq, kanti kithi okulindeleke kithi nokufanelekile nokuphoqelekile ukukholelwa yilokho, okuwukuthi ukukuvuma nokukholwa nokugculiseka nokwaneliseka ngakho lokho, ukuthi mayelana ne-istiwa, ukukhuphukela kwa-Allah ngenhla kwesihlalo sakhe sobukhosi, kuyinto leyo igama leli istiwa elaziwayo ukuthi liqukethe ukuthi liphathelene nokukhuphukela noma kuphathelene nokuba ngenhla, kanti-ke yinto leyo eyaziwayo. Wal kayf ghayru ma'qul, kepha ubunjalo nesimo salokho akwaziwa. Wa minallahi risala, kanti umyalezo mayelana nalokho uvela ku-Allah uqobo. Wa ala rasuli albalaghi almubin, kanti-ke isithunywa okwaso ukuthi sidlulise lo myalezo unjengobunjalo futhi ucacile. Wa alaina at-tasdiq, kanti phezu kwethu ukuthi sikukholwe lokho, sikwamukele kunjoba kunjalo futhi sigculiseke ngakho lokho. Sethi uSheikh, walamma suila al-Imam Malik rahimahullah an dhalik, kanti no Imam Malik naye wabuza okufanayo mayelana nalolu daba, wasephendula ngokuthi al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'ah. Wathi-ke u-Imam Malik rahimahullah yena mayebuzwa naye ngodaba olufanayo naleli labuzwa uthishela wakhe uRabi'a, Allah abe nomusa kubo bobabili, wathi al-istiwa'u ma'lum, ukuthi-ke i-istiwa yinto eyaziwayo, wal kayfu majhul, kepha isimo saso noma sayo istiwa yinto engazeki. Wal imanu bihi wajib, kepha ukukholelwa kuso, ukukholelwa kwi-istiwa kuphoqelekile. Was-su'alu anhu bid'ah, kanti ukubuza mayelana nesimo noma nobunjalo bayi-istiwa kuyinto engumfakela eyibid'ah, into engakaze yenziwa ngaphambilini, ngakho-ke iwumfakela enkolweni. Usethi-ke uSheikh, thumma qala lisa'il, wasethi-ke u-Imam Malik mayelana nalo obuzayo, ma araka illa rajulu su'in, wasethi u-Imam Malik kulo bekade embuza lo mbuzo, wathi angikuboni unjengalutho ngaphandle kwendoda ekhohlakele, angikuboni unjengalutho ngaphandle komuntu okhohlakele nomuntu oza nobubi. Wa amara bihi fa ukhrij, waseyaleza mayelana naye ukuthi akakhishwe, ukuthi kuleso sigungu noma lapho awayekade behleli khona ezafike lo mlisa abuze lolu hlobo lombuzo awubuzayo. Usethi-ke uSheikh, waruya hadha al-ma'na an ummi al-mu'minina Salama radhiyallahu anha, kanti futhi kubikiwe umqondo ofanayo kususelwa umama wamakholwa wonke jikelele Salama, Allah athokoze ngaye. Waqala al-Imam Abu Abdurrahman bin al-Mubarak rahmatullahi alayhi, kanti u-Imam Abu Abdurrahman al-Mubarak, Allah abe nomusa kuye, yena wathi na'rifu rabbuna subhanahu bi annahu fawqa samawatihi ala arshihi ba'inun min khalqihi, wathi inkosi yethu
ekhazimulisiwe nephakeme siyazi ngokuthi impela ingaphezu kwamazulu, kanti futhi ingaphezu kwesihlalo sayo sobukhosi, kanjalo futhi ayixubene nendalo yayo, ukuthi ihlukene nendalo yayo, ayixubene nendalo yayo. وسيتي فتو الشيخ رحمه الله وكلام الأئمة في هذا الباب كثير جدا لا يمكن نقله في هذه المحاضرة. وسيتي كانتي إن كلومو zabaholi ney'nqungqulu mayelana nalolu daba ziningi kakhulu, ngakho akukhonakali ukuthi zingathulwa zonke kulesi sikhathi noma ngalesi sikhathi sale nkulumo ethulwayo. ومن أراد الوقوف على كثير من ذلك فليراجع ما كتبه علماء السنة في هذا الباب مثل كتاب السنة لعبد الله بن الإمام أحمد، وكتاب التوحيد للإمام الجليل محمد بن خزيمة، وكتاب السنة لأبي القاسم اللالكائي الطبري، وكتاب السنة لأبي بكر بن أبي عاصم، وجواب شيخ الإسلام ابن تيمية لأهل حما. Usethi-ke ushekhi, uma kukhona ofisa ukufinyelela kulezi zinkulumo ekuthenini ayithole lapho zitholakala khona ukuthi zalezi zinzululwazi ney'nqungqulu zasendulo, angakubheka lokhu ukuthi abuyekeze lokho iy'nzululwazi zesunna ezakubhalayo mayelana nalolu daba, njengencwadi as-Sunna eyabhalwa ngu-Abdullah undodana ka-Imam Ahmad, wallah abe nomusa kubo, nencwadi eyaziwa isihloko sayo ethiwa at-Tawhid, itawhidi ye-Imam ehloniphekile ekwakungu-Muhammad kaHuzaima, nencwadi eyayibizwa ngokuthi as-Sunna nayo isihloko sayo eyayibhalwe ngu-Abil Qasim al-Lalaka'i at-Tabari, nencwadi as-Sunna futhi eyayibhalwe u-Abu Bakar ka-Abi Asim, kanye nempendulo Sheikhul Islam u-Ibn Taymiyyah ephendula abantu basehama. Uthi ushekhi ngale mpendulo kaSheikhul Islam, wahuwa jawabun adhimun kathirul faida qad awdaha fihi rahimahullah aqidat ahli sunnah. Uthi-ke kanti le mpendulo kaSheikhul Islam Ibn Taymiyyah iyimpendulo uSheikh Islam Ibn Taymiyyah awayibhalayo, iyimpendulo enkulu kanti futhi enenzuzo eningi nomvuzo omningi, kanti kuyo uSheikh al-Islam wacacisa kuyo Allah abe nomusa kuye i-aqida yabantu besunna, wanaqala fihi al-kathir min kalamihim, kanti futhi kuyo waqopha okuningi, wadalula okuningi okuyizinkulumo zabantu besunna mayelana ne-aqida yabo, wal adillatu ash-shar'iyya wal aqliyya ala sihhati ma qalahu ahlu sunnah, kanti futhi wadidiyela kuyo lencwadi noma kule mpendulo ubufakazi besharia, ubufakazi balokho kuyiQur'ani nesunna, nobufakazi lobu obufakazelwa ukuqonda noma umqondo, ukuthi lezo zinto ubufakazi obenza umqondo ala sihhati ma qalahu ahlu sunnah, mayelana nalokho okuqinisekisiwe ey'nkulumweni zabantu besunna, okuwukuthi lokho kufakazela iqiniso lalezo zinto ezishiwo abantu besunna, wa butlanu ma qalahu khusumuhum, kanti futhi kuyona le ncwadi noma kule mpendulo waveza ubufakazi obuzoveza ubuze balezo zinto ezishiwo yilaba abalwisana nabantu besunna, ukuthi uveza ukungabi nasisekelo nokungabi nabufakazi balezo zinto ezishiwo yilabantu abaphikisana naloko kushiwo abantu besunna, ekubeni bona benobufakazi obuqanda ikhanda mayelana nalokho okufike ngeQur'ani nesunna, kanti futhi nangokusebenzisa umqondo ekufinyelelekayo kuzona ekuthenini lobo bufakazi buwenze umqondo mayelana nalokho abakholelwa kukho. وهكذا رسالته الموسومة بالتدمرية
قد بسط فيها المقام وبين فيها عقيدة أهل السنة بأدلتها النقلية والعقلية، والرد على المخالفين بما يظهر الحق ويدمغ الباطل لكل من نظر في ذلك من أهل العلم بقصد صالح ورغبة في معرفة الحق. Uthi-ke futhi uShekhi, kanti nakanjalo nasencwajaneni yakhe uSheikh Ibn Taymiyyah ebizwa ngokuthi i-At-Tadmuriyya, nakuyo futhi uye wanaba walikhuphula izinga futhi kuyo nasekucaciseni ekudaluleni nasekucaciseni i-aqida yabantu besunna nokuthula ubufakazi, wadidiyela kuyo futhi nobufakazi obufakazela ubufakazi obuqoshiwe noma okusemibhalweni okukuthi lokho kuyi-Qur'ani nakwisunna, nobufakazi al-aqliya, lokho okuhambisana nomqondo ukuthi okwenza ingqondo mangabe kwenziwa ucwaningo ngisho nangokomqondo, kutholakala ukuthi ubufakazi buvuna buhambisana nayo i-aqida yabantu besunna, kanye nokuchitha nokuphikisana nalabo abalwisana ne-aqida yabantu besunna nalobo bufakazi ababuthulayo. Uthi-ke lokhu bima yudhiru alhaq, uthi ngayendlela ukuthi lokhu kwenza iqiniso licace ngokusobala, kanti futhi kuchitha ize okukuthi lichitha konke okuyize nokungamanga, ngamanye amazwi lokho okuyize nokungahambisani ne-aqida yoqobo ne-aqida eqondile ekuyileyo enobufakazi lobu uShekhi akhuluma ngabo. Likulli man nadhara fi dhalik, uthi kanti-ke kucacela bani, iqiniso licacela bani, kanti futhi namanga achitha ahlakazwa phambi kukabani, noma ubani obukayo ocwaninga lokho kuwukuthi ocubungula lokho, min ahli ilm, kulabo abazinzululwazi, uma bekwenza biqasdin salihin, ukuthi uma bebheka lezi zinto nalobu bufakazi ngenhloso emsulwa, nenhloso elungile, wa raghbatun fi ma'rifati alhaq, kanye nokulangazelela ukwazi iqiniso, lelo qiniso-ke liyamcacela lo muntu onjalo, kanti futhi namanga neze lihlakazeka phambi kwakhe esacubungula noma esabheka lobu bufakazi obudalulwe noma obuthulwe nguye uShekhi rahimahullah kule ncwadi yakhe At-Tadmuriyya. Usethi-ke uShekhi, wa kullu man khalafa ahla sunnati fima i'taqadu fi babil asma'i was sifat innahu yaqa'u ala bud fi mukhalafati al-adillati an-naqliyya wal aqliyya مع التناقض الواضح في كل ما يثبته وينفيه. Uthi-ke uShekhi futhi mayelana nalokho uthi kanti noma ngabe ubani ophikisana nophambana nabantu besunna kulokho abakholelwa kukho mayelungana namagama nezimfanelo zika Allah, nakanjani akugeji ukuthi lowo muntu onjalo angaphikisani nobufakazi. Kunalokho nakanjani uzophikisana nobufakazi lobo obuqoshiwe, an-naqliyya wal aqliyya, kanye nalobo bufakazi obuwenzayo umqondo, ma'a at-tanaqudh al-wadih, kanti kukhona ukukhulu ukuziphikisa nokuphambana noma nokuphicana ukuthi kulokho yena afinyelela kukona noma lokho akwesekayo ngenxa yokuphikisana kwakhe nalobo bufakazi obuqani ikhanda, fi kulli ma yuthbituhu wa yanfi, okuthi-ke kuzoba nokukhulu ukuphambana nokuphikisana nokuphicana kuyona yonke into ayivumayo, kanti futhi naleyo ayiphikayo noma ayichithayo, okukuthi mayelana namagama ka-Allah nemfanelo zakhe, ukuthi lokho athi uyakuvuma noma uyahambisana nakho uzotholakala eziphica yena nakulokho futhi akuphikayo noma akuchithayo malungana no-Allah nemfanelo zakhe namagama akhe. Uzophinde futhi lowo muntu aphinde futhi aziphikise yena noma aziphice yena kulezi zinto ezifana nalezo. Sizoligoba lapha uphondo mayelana nalesi sifundo
Inshallah sizobe sesiqhubeka kwesilandelayo lapho khona ushekhi esanaba